Lento le wanginikeza yona isiyangixaka nokungixaka manje. And isingene yazangenelela einganeni zami manje. Angiziyangena ngisho nakumfazi wami. Ibhizi lento ilala nezingane lapha. Angitholi ngisho nokulala. Ingakho manje ngibhalele uhlelo ukuthi ukwazi ukuthi lungifundise wena ngoba umfowethu lama ngike ngamchazi ngimchazela uke washo wathi hayi engathi uyakwazi ukuthi udlala kuphi. So nayo-ke ke inkinga sikade sifike nayo noma esiza nayo ukuthi umfowethu njengamanje akasalali usenenkinga asazi ukuthi isona siphi lesithwalo wamnika sona. Okay bafu ngifuna ukuveze ngokusobala ukuthi lento uyithatha kumkhulu ihlupha kuphela noma ekusebenzele yini kuqala. Ike yangisebenzela ngisanda kuyithatha kuyena and iyangisebenzela namanje kodwa manje into engixakayo ukuthi iyenza kanjani lento ukuthi ikwazi ukuthi izingenelele einganeni zami emndenini wami nje ngisho iyenzani la nezingane ilala nezingane manje layo-ke inkinga esiza nayo sikadla useshilo umfowethu into yamsebenzela but into eyinkinga isixakile isixaka ngisho umndeni nayo-ke into esiza